yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji usitetele kuzophaka ngikubingelele umbukeli lapho ngasekhaya ubingelele usiteteleke intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudu phela ngikubingelela bukhoma kwisiteteleke media uhlelo ingonyuluka ngiyayithemba ukuthi uyazibuza lapho ngasekhaya ukuthi kwenziwa yini kube khona labo red abangemumva namhlanje uhlelo lwethu luthe ukuhluka kancane njengoba nazi ukuthi sake sayeginga indlovu kwamncanga isibongo sathatha umama sambuyisela kwaKhumalo namhlanje ke athe amadela ebuthongo ehlangene nokhozi cha siteteleke sicela ukukuphakezela noma sicela usiphakezele ke siye kumama kwaKhumalo siyoza ukuthi singamlekelela kanjani kukhona isipho esithile abafuna ukusidlulisa kuyena okwakho ukuthi ungasayindawo uhlale phansi uhambe nami uluzo loludaba ukuthi yini labo osilekelela ngayo khumbula phela sihlezi sisho sithi uma skip episode na kanjani silekeleleni la isingafisi ukuthi silekeleleke khona ngoba nathi asikwazi ukufinyelela ezidingweni zabantu abanye abafisa ukuthi sibalekelele kodwa kwethu ukuletha inkinga kini bese nina niyasithwala sikwazi ukuyilungisa enze njalo kaMadela Buthongo okwakho ukuthi ngasayindawo thatha isitilo sakho uhlale phansi bese usho kanye nami uthi asambe mbukeli. Ngicela ukubingelela abantu abadala ngokukhulu kwisithoba ngiyabingelela ngiyajabula kakhulu futhi uma nginibona niphakathi kwethu ngaphandle kwenu bese ngeke sikwazi ukungena kule ndawo singaziwa futhi sikwazi ukuphuma kodwa ubukhona benu kusho ukuthi samukelekile futhi sisengakhuzeleka uma kukhona okuzivimbayo emgwaqeni ngoba sekukhona nini ngokukhulu kwisithoba ngiyabingelela ngiphinde ngibingelela abafethu engihamba nabo abantu abadala usiteteleke igama ongokwaNdlovu ekhaya kuseMelmoti esigodini sasendaba zensango ngake ngafika ke phambilini ukuyiqala nje emumva kancane safika sizosiza ugogo wayesesezantsi kwamncwanga ugogo wagcina kubonakala ukuthi engathi ngabuya eze kwaKhumalo ngesimo sokuthi la zonakekeleka khona kangcono ngokomsebenzi wesiteteleke media ke ukukhathalela abantu abadala noma ukungenelela ezinkingeni zomndeni ongakwazi wona ukuzilungisela uzona ngoba kuyenzeka ekhaya ningakwazi ukubona ngasolinye ngaleso sikhathi bese kudingeka umuntu wangaphandle ukuthi ahlangane nani ukuze nizokwazi ukubonisana ukuthi ube nephutha lapha kodwa singenza kanje ukuze kulungiseke ukuthi ke nakhona kwakukanjalo kwatholakala ukuthi kunesalukazi phakathi esigcine sithola ukuthi kudontsisane ke ngaso kodwa ke wasesihlala naye ugogo phansi ngoba ngiyaye ngithi ngicela ukuyizwela kuyena umuntu omdala ukuthi yini yena ayifunayo ngoba ngisho nasizala sisonke sikwazi ukumthathela inqumo uyena osuke azi ukuthi injabulo yakhe kuphi noma ukukhululeka kwakhe kuphi ngambuza ke ngathi umuntu omdala ngicela ukubuza njengoba sekufike lengane ongayazi singenze njani ukuze wena uzokhululeka wayesesethi ugogo ngicela ningibuyiseleni kwaKhumalo uma ngingabuyela khona ngizoba kahle ila engizofika ngiphatheke kahle khona kwase kungiphoqa ukuthi nama ngenze lokho kunogogo kube nzima ke ukuhambisana nezinqumo ezisuke ezifunwa umzali uma emndenini kukhona abanye abangahambisani naso kuye kubonakala engathi wena ntombazana ofikile wangaphandle uzohlukanisa phakathi umndeni kanti okusuke kubalekile ukuthi isakaza sijabule ukuze singacindezeleki empilweni asihambe emhlabeni noma kufika isikhathi sokuthi same emhlabeni sibe sikhululekile einsukwini zaso nje zokuguga asikhululeki lokho ke ngeke ngikhathalele sho ukuthi wagcina kuthatheka isinqumo sokuthi ugogo akabuye eze ngapha sazama ke ukuyobika nakubantu okuyiba bababhekelele ndawo salibika lolu daba ukuthi sesifikile siyamthatha ugogo ngoba uthe ucela ukuthi simphindisele kwaKhumalo la azothola ukunakekeleka kahle khona sabuthatha kugogo sabuya sazombeka kwaKhumalo okusho ukuthi kulowo msebenzi wethu ke esawenzayo kwase kuba khona ke amadela Buthongo athi siteteleke sikubonile ukwenzile obekumele ukwenze ukuthi uthathe ugogo uyombeka la afisa ukuthi abe khona kodwa asikwazi ukuhlala sigoqa izandla sibonile ukuthi nawe usuhambile wafika la
sesicela nathi ukuyingenelela. Yingakho ke senibona kukhona laba bantu abahle kangaka abagqoke lezi zikipa ezibomvu abangamadela buthongo. Bathema bebona leyo episode sasiyenzile la ukuthi Steteleku sesicela ukungenelela nathi sizodlulisana noma ngabe yini esemandleni ethu esifisa ukuyidlulisa ukuze nomndeni wakwaKhumalo ubone ukuthi umsebenzi wawuwenza wawumuhle kangakanani ekuthenini ubuyisela ugogo la ajabule khona. Abafowethu ke laba engifike nabo bazosikhulumela nabo besichaza ukuthi bangobani. Mina nje bengichaza ukuthi isuke kuphi sahlangana kanjani kuze kube sifika la ekhaya namhlanje. Ngicathi ngiyibeke yacaca izwakele. Ngizocela uMadela Buthongo ebuholini bakhona abe khona naye uzoba nezwi ukuthi ngoba phela ngeke ngize ngikusho konke angikwazi angizazi inhliziyo zenu ukuthi yini ezayibona ngoba sibaningi esiwenzayo lo msebenzi. Ngeke ngize ngiphikise lokho. Sibaningi esiwenzayo lo msebenzi kodwa ukubona nithathe emsebenzini owenziwe yimina Steteleku kuyangithobisa kakhulu futhi kuyangikhuthaza ukuthi ngigijime njalo ngingaphezi ngingabheki futhi emuva ngiqhubeke nokulekelela abantu. So ngizocela ebuholini bawo Madela Buthongo nawo ayibekele bezethule bese bechaza ukuthi yini lengaka eyafike yanithinta ekuthenini size sikwazi ukuthi sihlangane nani la kwaKhumalo. Ngiyabela Madela Buthongo. Uzantsha zefezana uMandla kaDube Mtubatuka. Ngizocela ukuthi kube umfowethu uNgqamu ozochaza ukuthi wabonani ezedlulisela kimi udaba sizisulubeka kuMadela Buthongo wonke. Ngibingelele. Nginakho ukubuka Steteleku ijwayele kakhulu ma eposta report ifuna. Ngaleyo langa ngayibuka nje ngaqala eqaleni yaphela. Ngiyayibona le yakaze ngayo. Mase ngicela akagxile khona yena uthi Steteleku ugcineni kwakhona ufuna ukumbona ugogo kulendla kakhulu. Babe sendleleni evela khona la ngezansi. Kwakungavumelekile ukuthi ambone. Kodwa ekugcineni wagcina embona. Ngisakhala. Ngizocela nilibe khona nani kanicela. Oh okay. Etheke mayiphela lo episode. Ngakusasa ngadibana nobhuti. Ngikhuluma kuye ngayo. Ukuthi yini engenziwa. Wathi udaba lithathu lisoMadela Buthongo ngokhosi. Ngoba wona wahloko siyawazi. Ingakho wena namhlanje sina. Uzakhe. Kusho ukuthi umfowethu uNgqamu mayefika kimi nodaba alichaza. Base ngithi mina cha lolu daba akulona olwami. OlaMadela Buthongo wonke. Sizolusa khona sibabekele ukuthi isimo sikagogo sikanje esibona ukuthi singasiza ngakho. Ngoba ugogo ngathi usesimeni sokuthi akakhona ukuhamba. Bengicela silule izandla ukuthola i-wheelchair. Iyona into engayibona ukuthi isidingo kakhulu. Nangempela aMadela Buthongo alamukela udaba futhi kuzo zonke indawo ngoba aMadela Buthongo akhona ke yonke indawo eThekwini, Ntongoma, Vryheid, Nquthu, Skhothi yonke indawo akhona. So masishake incingo sibabikela bonke cha basukumela phezulu udaba bonke. So aMadela Buthongo ke alamukela udaba onke athi cha singakwenza lokho
ngoba sizingane zokhozi leli uthi ukhozi kufanele sibuyisele emphakathini sibonelele abangakhoni ukuyisiza nathi ke ngoba uNkulunkulu usiphila amandla ukuthi sitohe so khipha kulokho okuncane nathi sikutholayo selula isandla umuntu omdala asizakala ngoba inhloso yethu ukuthi usizakale umuntu omdala isimo esasibona ngizokala yebo siyabonga kakhulu bhuti sawubona salukaSam yebo sanibonga njalo lonke njalo ngiyaphila ngiyazama ngiyajabula kokho ukubona ngigcina la ukuzokubona ngangizofuna inamba okusho ukuthi itheme ngithinta ubhuti kasho ukuthi inamba ayisekho sabuya ke sizokubona gogo sacela inamba siyabonga kakhulu kubo bonke abantu bathe babambisana nathi obhuti nisifonela sizama ukuxhumana siyabonga kakhulu engithanda ukubonga nje okokuqala akulula ukuhlala nabantu abadala ningabantu besilisa kodwa iqhaza enilibambayo noma enilibambile la ekhaya liyavela lihle kakhulu ngesikhathi ngifika anginificanga bachaza ogogo ukuthi ngisayobaholela kukancane-ke ukuthola abantu esebebadala behlala nabantu besilisa abakwaziyo ukwenza izidingo zasekhaya ngoba isikhathi esiningi siyezisiza emzini noma emndenini sizobhula le eyokuthi sakazi sigcina silala singadlile ngoba nakho abantwana noma abantu abahlala naso bayakhwabanisa kodwa bafethu ngabonga kakhulu ngajabula kakhulu nangendlela engathi mangifica ngayo abantu abadala bekhona babeka ngakhona iqhaza nelibambile ekunakekeleni ogogo lihle kakhulu futhi kuyohlezi kuyisibusiso esingasoze sathathwa umuntu phezulu kwempilo zenu ngiyabonga mina-ke abantu abadala bangabantu bami mina ngumuntu okhuliswe yisalukazi ingakho nje ngibathanda ogogo ngoba ngikhuliswe yibona ngiyajabule kakhulu ukubona abantu abadala benakekelekile kunobuholi-ke obuphakathi kwethu noma ngingasho ngithi ubaba oke wangisiza kakhulu ekuzeni la ekhaya ngesikhathi kade ngigcina ukuza uyena waye wangamukela baba ngizokunikeza nje ithuba lokubingelela abafowethu baphakathi kwethu ubeke nawe ngendlela ongabeka ngayo sisendaweni sibhekwe yini nifikile niphathi kwethu uzonikeza nje nonke ngokwahlukahlukana kwenu umuntu nomuntu ayiphawulele kodwa nje bengizocela ukuqala kuwe baba ngoba ngafikela kuwena ngesikhathi kade ngigcina ukubuya la ekhaya siyabonga Siteteleko umayisela lo nathi ikhaya la lapha nje duzana wafika impela kimi usisi obasichaza ke ukuthi bayisiteteleko wachaza umsebenzi wabo abawenzayo ngambikela ke nami ngendlela esisebenza okusetshenzwa ngayo la endaweni noma mhlawumbe kugcine kungasafikanga kahle lapho kodwa ke sikubonga ukuthi usuku lolu lufikile wachaza futhi ukuthi uzofika nabantu bokhozi noma kube sengichazela kahle hle untombazane lo esefikile ekhaya ukuthi uzofika amadela buthongo okhozi sibongeke kakhulu ukunakekeleka kwabantu abadala endaweni lokho kukhomba ukuthi abantu basekhona emhlabeni abantu abaphilayo kukhomba ukuthi basekhona emhlabeni ukuthi nje mhlambe engithole enkulumeni kaSteteleko ukuthi basiza lapho kusuke mhlambe kukhona iconflict noma ukungezwani phakathi komndeni la kusuke khona ingekho khona iconflict or kukhona umuntu omdala odinga obonakala ukuthi uyadinga usizo Siteteleko siyangena nakhona yebo baba siyangena bengacela ukhona umama angazi lo mndeni osekhaya umama wakho uMathi ukhona omunye umama Mkhize naye isimo sakhe asisihle kahle asisihle nje ngisho ukuthi kahle maye khona indlela Siteteleko singasiza ngayo mhlambe engacela ukuthi mhlambe nakhona singenelele asenibonge nonke ke kakhulu bafowethu nonke Madela Buthongo sibonge kakhulu nakuSteteleko ukuthi nizofika kule ndawo yakithi nizosiza omunye wethu ngoba namhlanje uyena umakhumalo onje kodwa ngelinye ilanga mhlambe kube sekuyimina nje
Siyabonga kakhulu. Ngiyabongisela Mhlambe nangu umunye ubaba ongani naye. sabonana impela naye Kansela naye. Mhlambe bese belandela abanye. Asibonga umsebenzi omkhulu osiwenzakele. Sekunesikashana yena sisefikile. Abantu imengamahandle kumfowethu ngokwayicema. Umsebenzi enwenza abafowethu omkhulu kakhulu. Mina nje lokuya ngami ngabe niyasinza la nginibhekela isite nisinze la. Ningi umsebenzi okhona. Ongenza ukuthi sibuye sihlushwe nawo uhulumeni ngoba uhulumeni ukhona. Kodwa uzoqhamuka ama-organization nje afana nani. But nani lekelele uhulumeni. Kodwa ubukeke kude especially eksemakhaya njengoba esho umfowethu. Baningi bona ogogo abasafayo. Isikakhulukazi nje imene njengalezi zeyithupha. Ngoba lona nje asho ngayo umfowethu uMamkhisi. Ngaye ngafika nama-social worker. Kwasho ukuthi uhlala nezinsizwa naye kodwa ubona ukuthi akanakelekile ngoba sekwaze kwayeka ingane ukufunda ezincane ukuze zimnake obonayo nje ukuthi isimo esingesihle ingane elahlekelwe ithuba layo ngokunaka ugogo ngoba uma eya toilet fanele kuthathwe icansi lelithi bhu phansi agaqe aphinde kujoyine elinye phambili. So uyabona isimo esingesihle esinaso amaso wami yoba ngithi nje ngathi ngaze nisinze la okuzosilekelela nyazi ngeke kwenzeke lokho ngoba phela nani nemndeni wenu kodwa ngokuxhumana ngeincingo uma sikhala yena baba myself hayibo sitetele kusisize nakho ngapha so fisa silekelele ukuze mhlawumbe egcine nitholele nani bekwazi ukusizakala abantu benkosi singathokoza kakhulu abantu nasenkantolo sobika nje ukuthi bakhona abantu abasenoswelo abakwazi ukulekelela angibona Unibingalela siteteleko nomadela Thongo. Afowethu sinibonga kakhulu usizo lwenu. Baningi abantu abadala abaney'nkinga ezahlukene la. Lo mama yabakhuluma ngayo uMamkhize umakhelwana wami ngasi mhlambe iminyaka edlule 5 ehleli phansi. Thina siqoqo seyinsizwa ngiyobesho ngomfowethu. Ingane encane ayifundi manje kusuke kuphoqa ukuthi akayisalanga intombazana kusuke kuphoqa ukuthi zimnake lezinto. Ngoba kwaba into nje egime ngaphansi. uNkulunkulu nje anibusise nonke. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ngamazwi senithena wabeka sengizocela nje ngingakadluleli kumadela Buthongo ngingene ekhaya igcikeni ngivulele umndeni ithuba nawo ukwazi ukuthi uphefumule ungakhulunyelwa yimi konke ngoba mina ngikwazi ukukhuluma mina ngendlebe yokulalela kodwa ukukhuluma ngikwazi ngiyalalela bese ngicaphuna la ususho khona bese ngikubamba ngayo ngoba isuka iphuma emlonyeni wakho kodwa leyo ukuthi kuthiwa ngizokhuluma hayi engayazi ngicela nje ukudlulisela emalungeni omndeni nawo akwazi ukuyiphefumulela sisekhaya kwaKhumalo size ukuzolethela ugogo isipho sakhe noma inyawo ezilula ezizomenza kwazi ukuthi anyakaze. Ngibingelele amakhansela, ngibingelele amadela Buthongo. Yeah. Bawethu mina ngizothi nje singaba bakhumalo siyabonga kakhulu uma sinibona ngoba nasi sisiza kakhulu eqale nje ukufika kwenu efikela le emzini wakhe nasi sisiza kakhulu ngoba efika la mina mfuna uqamba amanga nganginesaba ngithi inkosi lo muntu somthini uma enje kodwa ngomsake kaNkulunkulu nani nambona nje ngathi mthu ngimbona kusafana seqaleni phela sazama nje ukumncema
nango khona uyaphila. Mphinde futhi ngibonga ukuthi niphinde nifike. Yeah. Ukufika kwenu kusho ukuthi mina unginikeza ukukhuthala. Yeah. Uma ngibona ngisuyile khona ku 2 years. Yeah. Ngase ngithi kusho ukuthi ugogo uzosizakala impela. Ngoba nginabo kubabili. Nje ubabona nje. Sihleli nabo so uthula ngaphethu lapha ezantsi. Sihlelile so 4 lapha ekhaya udade kubuye ayiyele eThekwini. Yeah. Nje kulokho nokuphamisa nje ukubona. Siyabonga kakhulu. Ngoba kade ngishilo ngithi la ekhaya kuhlala abantu ababili izakazi eziwu2 ezinakekelwa abantu besilisa okungajwayelekile. Kodwa indlela oye uthi uma uthukile wafika ubafica beyiyona ufica ubone ukuthi basesimeni sokunakekeleka. Kodwa bahlala nabantu besilisa bamba. Kodwa mawufika umfica ubabona uyabona ukuthi basesimeni esiright esokuthi ukunakekeleka kunjani bayakuthola kukhona. Nasemphefumulweni yabo noma nasemlonyeni yabo izinto eziphumayo ukubona ngoba angingavibikanga ngumuntu ngangafonelanga umuntu kodwa ngajumisa ngafika. Mangifika bangibona ngoba sengiqhamuka egcekeni. Kodwa indlela engafica kuyiyona indlela okuyiyona vele engangi-expect ukuthi ngingafica kuyiyona ukuthi bayanakekeleka. Omunye umuntu angathi mhlambe mefika ejumisile afice izinto abengalindele ukuthi angayifica ezomshiya zinemibuzo eminingi kodwa mina ngabafica besesimene esiright sokuthi bahlala nabantu kusekhaya. Kodwa obhuti babengekho babeyobaholela ngaleso sikhathi. Engiqonda ukusho ukuthi ekumthathene ezansi ebuye ezangapha kwangisikho ukuthi mhlambe kwakuhlukanisa phakathi kodwa kwakufuna okungcono ngoba ugogo samfice engaphelile futhi engekho right njengoba esho umfethu wayengekho right. Kodwa ngithe ngicina ukufika kulela sonto edlule ngathi mangifika ngamfica esengcono kakhulu ngaze ngasho ngathi salikazi sami sekungcono ke manje ngoba ngathi kubuya kwakho ngapha nganginemibuzo eminingi noma nganginokuningi enhlizweni yami ukuthi ingabe kukahle yini ukuthi ubuye uze ngapha noma sesibuyisa umuntu omdala ukuthi azophinde futhi kube nezinkinga eziningi. Kodwa siyabonga kakhulu ukuthi simfice kulesi simo akusona esingcono kunesasekuqaleni. Mfowethu ngicabanga ukuthi nawe uzofuthi ukuyiphawulela singakuvaleli ngaphandle ngoba iqhaza nelibambayo likhulu kakhulu akujwayelekile. Angaze ngifonelwe mina la ekhaya kuthiwa buya Stetelegu khona uhambe wayohola wangakuthenga ukudla ugogo ulambile khona uhambe nemali yagogo ikhadi likagogo lihleli kubani akasafune angikaze lokhu ngambuyi wabuya ugogo weza ngapha angikaze ngiphinde ngithola icall engekho yinhle hayi sesixabene nosisi usexabene nabafowabo akaze kuze kwenzeke asisakhulumisana sisabambisene bengakaze kufike lapho kodwa lokhu ngabuya ugogo weza ngapha yonke feedback bengiyithola li right akukho ukukhuluma ukukho umsindo kodwa khona ukubambisana iyona into ehlezi sijabulela noma sigqugquzela kakhulu ukuthi akubanjisane. Ngiyabonga kakhulu. So manje ngicela ukunikeza wena ithuba nawe uzikhulumele singakuvaleli ngaphandle ukwazi ukuphefumula. Angibingelele abaphathi bendawo. Ngibingelele umphandle wokhozi. Ngathini. Ugogo balukufika la ayingangihlunga kakhulu. Ngilomuntu osheshayo ukuswela. Baphinda bangithatha angingekho bangifonela bathi uhambile ngaphatheka kahle ngabuya engekho ethathwe njengomuntu oyicliniki. Yes. Emoya ngaphatha ilo yamuntu sifikela sibuye showe ukhona umzimba singatshelwa ukuthi uzolethwa la. Mase bemthatha after basho sebemthatha njengomuntu abamsekliniki. Ngaphatheka kahle uthe noma sengizama indlela yokuthi nimbuyise ngajabula. Umuntu omdala ngiyamthanda. Akho support ngibanayo kakhulu. Angifuni ngimthole kupho lapho alimala khona. Ngithanda ukuthi lapha alimala khona nami ngilimale ngoba ngiyakwazi ukugulelwa umuntu. Nanokuhlala nomuntu omdala ngiyakuthanda futhi ngiyethola ukukhula nokululeleka kwesinye isikhathi. Njoba nje ngiwangivuka naye la yakhona ngisuke ngimthwele. Akukho la ngithi khona asengqilasekile.
umfowethu usuke ngekho usuke eseshowe isalukazi lesa sisenawo amandla so nje sekuwona umsebenzi esibambisene ngawo la ekhaya ingakho ngithi mina ikhaya ngokuthi kube nokuthula nokubambisana mangekho lokho akusoze yababikho inqubekela phambili la ekhaya bayaphilelana kuba khona ukuphambana kwembono lokho ngesikhohlisa ngoba hlezi ngehlala kuthiwa siyazwana namhlanje saso kuba khona ukushayisana kodwa akaze ngaphumela ngaphandle kubona umuntu kuba into efuna silungisela ukuthi akuhambi kanje ukuze into ilunge efuna sihambise kanje engikuthanda kakhulu ke bayangilalela bangiphoxa bayazi ukuthi ekhanda lami belithi gqwehle mawusukhuluma ngingasakuzwa nenhliziyo encane kodwa uthando nginalo ngokuthi ingadele nginakho nje ngijabule bangihleli nabo nje akukho ngikuthola kungiphazamisa baya understand ukuthi mangithi kuzoba kanje kuba kanje ngoba yimi isikhathi esiningi ngihlala nabo usuku lonke iviki kuyaphela yimi nabo siqale linye yimi nabo umfowethu usuke ngekho esetohini so nje yimi nabo nje la ekhaya mawufica nje imini uzofica sibo-3 Amphakethi. uthi ushoda ngani ufuna gijime mina kufanele ikliniki gijima mina ufuna yiphi gijima mina salvation ngibuya khona mayelana amaphilisi mina ufuna ngiwalande mawufuna ewavuselela funeka sigibele sihambe naye ngoba uthando ngabantu ngibonga kakhulu nje ukunibona sengathi ningaze ngagcina la ekhaya niphinde nibakhe nabanye abantu ngoba iningi imizi ehlukumezekile edinga ukwakhiwa ngenye ilanga kuthina sehluleke ukuzakhela sisodwa kodwa makuzongelela omunye umuntu ngiyethemba ukuthi imizi ingakheka ngiyabonga Siyabonga kakhulu. Futhi ukuphinde sikubone usuphinde futhi waba khona namhlanje sesiyayibona lento ukuthi ukusuka eqaleni siyenza yayiyinhle kangakanani noma yayizoba nomphumela omuhle kangakanani. Ngithi angingakuvaleli ngaphandle nawe ngikunikeza ithuba njengomuntu owayekhona kusuka udaba liqala kuze kuzofika namhlanje ukuze ukwazi nawe ukuthi uphefumule. Singakuvaleli isupport wawusinikeza yona kukho konke sasikwenza ukhona useseka akudingi ukuthi sibabuyisele eceleni abantu abasilekelelile ohambeni ngoba nakho sekufike la usekufike khona namhlanje. Elibingelela obaba ngokulandelana kwabo kanjalo nokhozi lonke ebese ngibingelela yona intombi yami le isitele kusandisi ngihlala ngenaso ku-TV manje ngathi uma ngizwe ingane yasekhanazi ngane udadewethu ilokhu ngibiyela ngoma ngingenamandla okwenza lutho ngithi kuba nginendawo kwami nabethu makezila ngizomphusha noma ngisembhedeni kodwa wangizwa untaka baba ngathi mina nasi isiteteleko awabuye wazothi sesengibekela isiteteleko ungemukele kahle sisi uzwa ekhaya nangaleso sikhathi athi sisi uthi isiteteleko ngizohamba nobani bese ngiqala ngithi ngeke ngikwazi kodwa ibisithi inhliziyo nabantwana bonke bethe ma akanayo manje usisi okhona eduze apha njengamanje sondela ngingasho ngoba nginqaba kodwa ngisho ngezimene engibhekene nazo engathi ngizohamba washo-ke bafika usuku ngababona abantwana siteke befika besithatha ngothando oluyisimanga abasipha lona ngoba sasingenayo ngisho imali yokugibela ngikhulume nje iqiniso sasingenayo ngisho imali yokugibela kodwa wafika usiteke wasithatha lokho esasinakho sibheke ngakho endleleni sathi ngesithenge ngisho isinkwa ngoba asazi ukuthi uhambo luzoba kanjani kepha usiteke wasithatha wasibeka uma ngifika njengoba kwehla inyembezi kwehla ngoba ngimbuka ugogo angicabange yena kodwa ngisicabanga mina ley'ngane zami uma sifika eliqala usisi umntwana udaba ekhaya ngaphatheka kabuhlungu nositeke waphatheka kabuhlungu nomntwana waphatheka kabuhlungu kangokuthi usiteke kwazi waphuma wayiwe emakhanseleni uma esebuya emakhanseleni wabuya ney'ndaba ezethembisayo waphinda washo futhi alipheli udaba uzoqhuba uma sengizwa manje sekuthiwa ena uyeza ngathi bantabami bekungifanele ukuthi ena ngiyobonga ngoba kwasitheleke ngale angikwazi ukumfanela ngibonga kodwa kungifanele ngibe khona babe khona ebese ngibonga umsebenzi omngaka wenzile ngoba ube sengifonela umntwana wathi sisi usithetheleke ukuthi uyeza namadela buthongo ngathi nami kungifanele ukudela ubuthongo noma isimo singekho right kodwa ngiyangcwaba njengamanje ngcwaba umfowethu kodwa futhi nale ingane yasekhaya ngabatshela ukuthi ngiyahamba bathi kulungile sisi
sizoba nawe ngoba ubewunathi isonto lonke. Engisho ukuthi ke namhlanje ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu nothando oluyisimanga eninalo ngathi singelutho singebahle ngeke ukuthi singcono kodwa ngoba nani noNkulunkulu uphila phakathi kwenu kuyisimangaliso uyesabeka. Bengisicelela nje nami ukuthi akanikhulise kakhulu kunalokhu nasendlini zenu anciphise lokho kusihlupha kodwa aniphakamisele phezulu ngenxa yokwenza kwenu ninonke. Imisebenzi yalo sisi ngibonde kakhulu omunye wawo lo engingafakaza ngawo engicela ukuthi uNkulunkulu angikhulise njengoba sebebekile zikhona inkinga ezweni sakhile kuthiwe-ke kunina ngoba nani ngithe izandla. Ngicela ukunibonga ngendlela esimanga, ngicela ukubonga uSteteleko wami noma singasakwazi ukubuya esathi nje ongcona kusiza uma waphuma ngopotsha gaqa ngamadolo kodwa phela ngimbambe ngangakwazi ukumbamba. Nibone ukuthi ubanjwa kanjani ngiyagula wami isangakwazi into edabukisayo ayihamba ithi ibuye ifiliwe futhi. Ngijabule kakhulu manje ngifecezwa ngomhlela ngazo ngathi wazwa mhla sengofuna isonka manje lo ngibamba lezi nyanga yabuze ziyaphanda ziyakitaza ukuthi ziyakitaza ngathi usazophila wena. Engisho ukuthi ngiyawubonga umsaweni bantu abami uNkulunkulu anibusise nabaphathi bendawo namakhansela nabonke nenduna. Yazi uNkulunkulu anibusise ngothando ngoba abanye bebengezukwamukela lokho ngoba lapha esangena khona into engafe ngayibuka khona ephube emlonyeni nakho konke okwenzeka khona akumnikanga ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga ukuhlangana kamnandi kangaka. Engikhala ngakho nje yiyele ngane kamawo ngiyaxosa manje ukunithwesa imithwalo phela ngumpompi ngempela engikhala ngakho ngabe uhlezi nogogo akasebenzi nami ngabe mhlawumbe ngikwazi nokumbambela ingane ahamba usebenza. Yileyo nto efike ngishayeke kuyena ngithi inkosi uzumkhumbule kodwa namhlanje likwenzile ngicela uNkulunkulu anibusise. Amen. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu into emdala. Ngibone ubaba ngena wafika obaba sebephawulile sengithi angikunikeze baba ithuba ukwazi nawe ukuphefumula ngoba ebebese bengenile ngaphakathi bese bephefumulile. Sengaba yiphuthu ukuthi usungenile phakathi kwethu ungasakunika ithuba lokusho okuthile. Futhi bese kushoda lena. Bese sikushoda wena. Angiqale nje ngokubingelela ubuholi bonke okukhona la esigodi sakithi eHemfane. Izakhamuzi ezikhona la umndeni wala ekhaya esihlangene ngawo. Ngibingelele iDeteleko. Bingelela amaDelapto. Siyanemukela engicabanga ukuthi abafowethu sebeyiqalile indaba. Sebeyibekile ukuthi nemukelekile kwakhona la emphakathini nasesigodini nasesizweni likaNzuza. Engakusho nje inhle lento engibona nihamba ngayo nokukhuluma engikutholayo ngithola kukhuluma ukuphilisa inyama uphinde kuphilise nomphefumulo ngoba ayikho into ebuhlungu ukuthi njengoba sikhona singabantu singakwazi ukulekelelana. Mina nje ngesingami sekuthi angikhiphe ilist nje yakhona la esigodini ngithi nansi nami sengiyafisa ukuthi ngelinye ilanga lokho engikuzwile ukuthi kuthiwa engathi ningangagcina la niphume futhi nilekelele ngoba abantu bahlwembu, abantu bahlele emakhaya balambile, abantu bahlele emakhaya banazi izinto ezibasizayo. So ukuphuma kwenu nize kanje sinibona niwumsindisi lapha eHemfane ufika kwenu. So ngiyabonga nami nogogo ngicabanga ukuthi kukho konke nayo behlala ezibuze ngakho ukuthi uyosizakala nini. Namhlanje uyayibona inhlansi nomndeni wala ekhaya uyayibona inhlansi ekhamgayo ezolekelela kulesi simo ayisona ngoba ngizwile ukuthi cha khona nephasela elimphathele lona ngelimemezeke ngingakaliboni enimphathele lona elizoba usizo kuyena. So lokho enikwenzayo bafowethu engathi ningangaphela amandla
ngokomthandazo engathi singathi masithandaza nani sinicelela ukuthi niqhubeke nani nibumbane kungabikho ozoshona le omunye eshone le. Ilawo mazwi nje ngawadlulisa ukubonga ukuthi nifikile indima esenihambile ayiqali namhlanje futhi ngiyathemba ukuthi ayigcini namhlanje nisazoqhubeka nihlabele phambili ngiyabonga. Okay, ngicabanga ukuthi ngisakazi sami siyakwazi ukukhuluma ngingakazosinika ithuba ngizosinika kodwa sona siyakwazi ukukhuluma njengoba ngikhuluma nazo singiphendule futhi siyakwazi ukukhuluma siyazi futhi ukuthi nangistetele kwase sesimbonile ukuthi usefikile kodwa ngaphambi kokuba ngiye kuyo ugogo ngizodidela nani bafowethu ngiyathemba ukuthi phakathi kwenu njengoba nikhona nje ningamadela buthongo mhlambe kukhona okuthile onakho omunye okusenhlizweni yakhe afisayo ukusho ngingivulela ithuba ngingancishi nikwazi nani ukuphefumula ngokuthile mhlambe nje sengihamba nami sengicosha okuthile noma sengibamba okuthile enkulumeni yakho sengibuza masiphume ngoba ngiyabuzana khona kodwa ke ngicela ukuthi nikeze ithuba niphefumule bese ngibuyele ezalukazini zami ngoba ziyakwazi ukukhuluma maye khona nje phakathi kwenu ofisayo kusho okuthile aphawule bese ngibuya nami ngapha ngizokhola bese nginikeza ugogo ithuba. Yebo. Ngiyanibingelela lonke endlini namhlanje ngibingelela kobaba bamakhansela neyinduna nabo bonke abakhona ikakhulukazi ke nakumndeni wala ekhaya. Cha ngisukumina lutho konke ngiyakubongela nje ngakho konke okwenzekile nokusazokwenzeka empilweni yakho. Ziningi izinto oyayifisa ukuthi ngathi ngabe ziyakwenzakalela kodwa ukuthi ngoba sihlupha ukuthi asilindi isikhathi sethu esifanele ngoba umshuma eluthi into 19 lesikhathi sayo. Angeke kuze kwenzeke into isikhathi sakhona singakafiki. Njalo. Bese siba nembuzo eminingi ukuthi why kuthatha isikhathi eside kimi ukuthi kwenzeke izinto. Lokho kungafanele ngabe siyakusho enhlizweni zethu kufanele silinde nje ngoba omunye nomunye nesikhathi sakhe. Bese uphinda nami futhi uphinde yangisizela uma ngithi uNkulunkulu bafowethu anibusise njengoba echaza usisi ukuthi uma nimbhekile ukuthi ningabesilisa siyabuka ke ngoba sibona yena uSteteleko nje ekhuluma ngogogo nasi yababona futhi abanye abafana beshaya abazali babo bebakhahlela izinto ezibhlungu nje ezenzakalayo kodwa ngiyajabula mangithola ukuthi abafowethu nibakhuluma kahle kanje ukuthi uma bamphethe kahle kanjeni. Cela ukuthi uNkulunkulu mama akwelule ukungena kwethu la ekhaya kube ukuthi sekufike nje umoya oyingcwele ozokwelula ezintweni ezingaphela akusho mama ukuthi awazi mayethi ngiyofika njengonyazi akasho ukuthi uyobona ukuthi phayi njengonyazi ngempela mhlawumbe siyunyazi nje oba sezingenela endlini. So sengifisa nje ukuthi mama impilo iqhubeke ukuthokozele futhi nanayi phajera yakho ufuna ushaya isidudla la egcekeni ufuna mawuqala ukuthi kukuke mama uthi uyabahayikha noma uyabayeka mayifuna ukuyihambela yethu mama ngemoto yakhe ngagibeza umuntu mama ngicela ukuthokoza kakhulu. Siyabonga kakhulu amazwi esenithena sinikeza wona mahle kakhulu ayasakha ayasigqugquzela nokuthi nanoma ngabe kuthiwa mina ngisho njalo ngithi umzali akumele kuze kube ngowami ngokwegazi ukuze abe umzali. Wonke umzali mina ngihlezi ngimbona uhleze umzali wami. Wonke umzali uhlezi ngizomnikeza uthando lokuthi uwumzali ngoba vele uwumzali nakimi ngisho ngathiwa akasuyo wegazi. So salukazi sami mina ngiyayithanda inkulumo yami nawe ngoba ihlezi iqondile. Uyaphila kokosi. Awubake. Ngathembisa ngathi ngizobuya sengibuyile ke namhlanje. Ngibuye namadela buthongo njengoba ngangithembisile salukazi sami. Bakulethela nayo iphajera yakhe entsha. Bathi nje bazokunikeza into ezokusiza
ukuze nawe ukwazi ukushawa umoya ukwazi ukuba nje ney'nyawo ey'lula ezokuthatha ikubeke nabafowethu nabo bekwazi nje ukukhipha uhlale phansi kwesihlahla ushawe umoya ubuye nje ukwazi nje ukuthi ukhululeke nanoma ngathi uye eklinikhi nakhona ukwazi futhi ukuthi kulekelele iyona wheelchair le esikulethele yona salukazi ekuyiyo ezokusiza namhlanje ngoba ngangishilo nasekuqaleni ngathi ngikhulekela ukuthi ekusukeni ekuqaleni ngesikhathi sikhipha udaba ekuqaleni usho ukuthi ikuphi okufisayo kwaze kwafika namhlanje ngasho ngathi umkhuleko wami uthi akungabi ukuhamba kwami noma kungabi ukufika kwami kokugcina kodwa akube mina nawe siyahlala siyathintana sengikhona ke gogo njengokuthembisa kwami kade ngigcina ukufika athi amadela buthongo azoyilethela wona kuwena ayilethele wona aphinde futhi azozendlala kuwe ukuze uwabone unjani emzimbeni emzimbeni ubuhlungu ubuhlungu into elikhulu ula bakithi angazi amathamba aphakama kanjani asihlangana ongakwazi ukulala kubuhlungu nje umqala abantu nami angazi ukuthi kwenza ini akwethu ngiyabonga konke senikwenzile bengakulindele engingakwazi ukufika kwakho ungikhipha lapha ya yebo gogo wangikhipha ngiyawubona umehluko njengoba naqala ngasho ngathi kungcono ukuhlala nabantu ukhulume izinhlungu ziyadeda kancane uma uhlezi nabantu ukhuluma nabo manje uma ulokulele phansi ungakhuluma ukuva kabudede emzimbeni manje ngiyabonga ayikho nje into engayisho ukukhuni ukuthi la sihleli kaba sinayo indawo yokuhlala umuzi ukhona indawo yokuhlala kasinayo siyanetha njengoba sinetha nje manje nondodakazi akasebenzi ukuba uyasebenza ngabe siyabhadanisa ngale mali yempesheni sihlanganise sibeke indlu manje sikwazi ukwenza ngoba nanti nebhodo liyafuna sihleli kabi yebo gogo manje angazi ke bathi sengathi nje sikhathela bakithi nangokuthi mina ke ngifuna ukuhlala khona la ekhaya yebo gogo ngingayi indawo ngihlale ngoba vese ngingowa la ekhaya yebo manje nje bengisathi ngisasengena emakhanseleni ke ngixoxana ukuthi ngifakazise ukuthi noma kungenzekani mina ngami angithandi ukuthi ngibuye lapha yana yebo ngithanda ukuthi mina ngifihlele khona la ngoba okubanga ukuthi mina ngisho lokho kuneyinqumo ezikhona lo ndodana wami wathi ngeke yena engene la ekhaya angazi ke ngaliphi noma kodwa washo njalo mase ngiphuma lapha ya sengisala lathini elikandodana wami wathi uma ngibuya lapha emsini wakubo ngiyobuya nenkomo ngeke ngibuye mahhala funeka ngiphindele ngenkomo lapha yingakho-ke ngithi angithandi ukuphindela khona ngoba kunamagama afana kanje njengalana ngiwashoyo angithandi ukuphindela angobekwa khona lapha-ke amakhansela mnanka ayangiswa asewufakaza ngalelo langa lelo likaJabu elobe selifikile ayofakaza ukuthi ngathini phakathi kwabo khona okunye bandla sihluphekile impela angazi singamisa kanjani angazi ngoba nasemzimbeni inyawo zifufukele azikwazi ukuhamba kodwa indaba ilapho ukhalo indaba isokhalo akuhlungu khona kakhulu angazi ukuthi
ufanzazeka kanjani akuphumi ngisukume ngithi akwenzeki lutho nami ngase ukuthi kwenziwa yini-ke izandla lezi zigoqene ngikwazi ukufumbatha izibhaka yabo amacebo kaJehova lawa ayoqhamuka sibambela akwenzeki lutho ngezandla zakho yebo akukho kuba-ke engathi kuphela nje ngabonga kakhulu kuyo uhleteleko kuba waqhamuka njengemana wesemthini kuba ngangingamazi kanti kwehle imana ezosiza mina ngibonga kakhulu kuyo nabo-ke abafowethu lapho ngiyabonga nabo ngoba nabo babe nalo uthando lokuzobona lesi salukazi esihluphekayo ngibonga kakhulu-ke nakubo bandla ngiyabonga Ukhona njengamakhansela nenduna ngibingelele nomama usitethele kumnde nonke amadlela kuthiwa ngaye sisonke intwana zamasi cha bengizeke la eqaleni nganoma sengiyabashana bengizengathi kukhona nobaba njengakhansela Kansela ngathi ukhona lapha kwethu baba ukhansela what Phumelela. Makhansela enduna khona. Makhansela enduna khona. Oh. Phumelela. Bengifuna ukuthi khona into engizishuma ukuthi la ekhaya abahlezi kahle. Bayaletha bakwazi ukwakhela. Ukuthi bengakuhle mangabe kufika ikhanseleni ukuthi ake libuke lapha. Nanka amehla selukhanda umama sefika athola lokho. Cabanga ukuthi uwe mama sithethe kwangasiqala. Ngizolivakashela khululeka. Ukuthi sekuzokwafika namadela kuthiwa umama wayebeka le. Yeah. Manje esikushoyo asithathe entweni nathi nje ngoba ngishaba kodwa ngokomqondo siyakwazi ukuhlala phansi sibonisana kambe ngabe kuba nje la kuwo sesingenza kanjani nemiphi iminyaka esingayithinta isichazi ngisho ukuthi nathi angicela amadlela kuthiwa ngesibili emuva esiyohlala phansi angikuyishale nje leshumi basebenzisa iqala lapha sibuye kathi kusenza kanjani sasizakala nokhansela ngapha akasukume indlela edlula kuye yonke ezala ekhaya yaye siyacela ukuthi engameli ukudina akasondelane nalo umndeni ukuze sizokwazi ukuthi ugcine umama indlela lesizakala singabajezisi ngoba sebebadala kodwa sibuke lokho asebeyikho sikwemukele kuzoba njalo futhi sizoke ngiyokhothama ngibavakashele ngoba ezinye zezinto zibe nesiqi uma izovela ngumuntu ongisuka sendaweni ziye isukumeleke kangcono kanti singabe sihlala ngabo baba masingathi yibo kumele besikhalele basikhalela kanjani ngoba vele basendaweni mhlawumbe sebake bakhala bangezwakala kodwa mase kusuka umuntu wakwenye indawo wazoyibeka indaba baye belibona ihlazo ukuthi hey nakho usambe simbuleka izinqa kwabanye abantu abangasazi ake siyivale ngicabanga ukuthi kuyozwakala kangcono uma sebeza ukuthi sekunabantu bakwezinye indawo esebehambe baze bafika baluzwa lolu daba bese sicela ukuthi kube khona okuthile abangasisiza ngakho ekulungiseni lenkinga okunye futhi mama bengingaba umoya wami ungajabula uma ngabe kutholakala ubhuti nomabhuti lokho kakhulu ngabo like ngathi bathule ikhanseli bengabambeli umama inhliziyo ezikhundla besho kanje impilo kamama lokulwana ukuthi mayibe ngcono naye kufuneka bebe nesandla embekeleleni ukuthi leyo mpilo kamama isimama uma ngabe beqhela kanti amathumbu akhe angezwa kahle leyo ngicabanga ukuthi naye futhi singayibekela ezandleni zakho sizoncedisana naye kodwa kusondele amakhansela akwazi ukunikezela ikhanseling okay ubuyela kuyo kancane leyo ngiqale khona vele ngayiqala kuyo ukuze kuphume isinqumo sokuthi umama abuye aze ngapha yayiqale khona yabonakala ukuthi ayilungi sase sithi ke isidinga ukuthi nobuholi bubuke buthi ungenelelo basendaweni ngiyophinda ngibuye uma sengingenelele bona ngoba kwesinye isikhathi ubhuti wami angamukeleki ngoba bengamukele kahle la ekhaya mhlawumbe ngizohamba ngelinye ilanga ngiye kweminye indawo bengangamukeli kanje you understand so ezinye zezinto siyaye sizenze uma zingalungi
bese siyibike ebuholini mase ubuholi nabo buhlala buyidingide bubodwa uma sebuhlelile ukuthi buzokwenza njani ngaleyo ndaba bese ngiphinde ngibuya ngizoba khona ngoba isuke iqalwe yimi sekukhona nabantu abadala enye into izwakale kangcono uma sekukhona nabantu abadala bakuleyo ndawo umuntu abaziyo futhi abahloniphayo ngoba phela mina sitetele ku abakibo bonke abantu abangaziyo so ngenzeka ngifike kuwe mfethu ngikhulume ungangizwa kodwa mase ngibize abaholi bekhona noma bona bebize mina sebezohlala nawe phansi kuyikhana usuyizwa isiphuma kwabanye abantu besilisa besho kumuntu wesilisa ngicabanga ukuthi yezwakala akuyinto esavele sayishiya ilenga noma sangayikhathalela sake sayikhuluma nayo ubaba impela sayikhuluma sathi ngizocela beyidingide bebodwa bengabaholi ukuthi njengoba isihambe yafika la sizophinda senze kanjani bese beyangazisa ngophinde futhi ngiyilethe ukuzoyithamela futhi ngizwe ukuthi imiseka kanjani ngoba mina ngiyaye ngithi akekho umunye uNkulunkulu yophinda umthole uma uNkulunkulu wakho wokuqala umzali ungakwazi ukumthobela uma uyingane nje uxolisa ngisho ungonanga ushawe ngisho ungonile kodwa ngoba uyingane yohlezi uyingane izibusiso angeke uvele usuke uyilanda ngaphandle ungayilandanga ekhaya uyiqala ekhaya indaba uyiqale kumuntu omdala so naleyo siphezulu kwayo asizukuyishiya ilenga udaba nodaba silihambisa ngokwesigaba salo kuze lifike esiphethweni esihle ngicabanga ukuthi ngizwakele ngiyibeke nje ngoba sasiyikhulumile baba cha umfowethu njengoba esho nje khona imbi kodwa futhi injalo singenelele ezubuholi awukwazi ukuba nosuke nje uyongena emndenini sinomi kanjani esikwenzile sithinte isikhumalo siningi la sithinte bona sathi abahlale phansi babegcine na kufanele usisi angeswana ubhuti wakhe mase bedinga ukuthi singene nathi njengobuholi ke engxoxweni zabo siyosondela ke andu basidinde usisi sikwenzile lokho but ngokomndeni ke besalinde wonke ikhona nezinto oyinothayo ozenzayo odabeni lukasisi ngoba indaba iqala kusisi until iyehlele kuma angibona siyabona angazi noma besakhona ufuna ukuphawula ngoba sesizovula into enkulu kabi manje sengizodedela amadela kuthongo ayivule le yanto enkulu vele yebo bhuti nathi ufuna ukukhuluma ubaba ngale uqinisile yebo lamazi awabekayo ukuthi ugogo bengasizakala kodwa okusizakala kwakhe kufuneka aqale ahlangane nezingane zakhe yebo kube nento yebo ukuze zonke izinto zizohamba kahle kunjalo ebhlungu le ndaba babethu ngoba kwathina le ndaba sesize sangena kuyo kodwa singayazi ya ibhlungu ngokuthi uma wami lo ulamana nami mina wami umama ongizala nami ulamana umdala lo ngizwa ngabantu thu yagula ngizwa la emgwaqeni kodwa umntanakhe noma umakoti wakwakhe ayingasho lapha ekhaya uthi hayibo nakho sigulela lapha ugogo kwala noma umfowethu ngimbuza ithi awu unjani umama naye hayi mfo uyaphila bese ngithulela mina ngoba ngibuza nje ngifuna ukuzwa inkulumo evela kuye kuthe sekusuka zona exhakaxhaka lezi wafika kimi eshowe wathi mfo ngicela ungikhonzele umama mphina ngisho umama omncane eshoke nami ha wenzeni na umama uhlangene nodadewethu ukhululiwe ufukuzisa umama ukhululiwe ufuna ukuthatha umama amhambise phezulu ase ngithi kwafika ke la ngifuna khona umama wapi na wathi wakakhumala emancangeni uyini wathi uyintombi ngathi ngiyabonga ke lapho wena uzange usho ekhaya mina ngumfowenu ngimdala kuwe awungelami
kodwa uzange uzungitshele njengomfana ukuthi awumfo umama uyagula. Ngiyahlangana nawe la emgwaqeni emabhasini eyimotini. Awusho ukuthi umama uyagula. Umama uma egula mfowethu, ngicela umbuyisele ekhaya. Nathi simphathe. Yezethu izandla. Sihluleke la sihluleka khona. Hayi mfo, umama uright uyagula. Umama njalo uright akanankinga. Ake bengiyezwa futhi la emgwaqeni hayibo. We bantu bakwakhumala. Nehle nemancane akikho. Waze wayilokhuza namudade wabo wathi cha ingane yakwethu akengehle ngeke. Eke ngoyibona. Wehla nangempela ke naye umuntu nje. Wehla nangempela waya khona. Uthi ke mayifika ke mayibuye sexoxa ke wamfica nje engcolile. Wafika wamgeza wathatha impahla lezoyifaka emanzini wayewasha ke naye ke ayikho ke into ayenzayo ngoba naye izandla zakhe nje lokhu zagula nje. Wawasha ke ngalendlela awasha ngayo ke bahlala ke balokhu bexoxa ke. Waze wabuya ke naye edana ehla ke ubheka edana ehla. Uthe isuku wasethi yazi uthini intanami angisaye emancane. Sengiyabona manje ukuthi senzogcina sengidla ushevu. Ngoba ngiyabona ukuthi angisadingeki. Hayi ma, uma kunjalo hlala phansi. Ungayi. Wahlala futhi nangempela. Sithe ngisifika ngisuka eShowe. Ngiyasifica isazi nasi sihlezi lapha. Hayibo, salukazi. Weba kwethu ihlazo. Ihlazo kwaphela ubuthongo. Ngithi ngiyalala ngicabanga ngithi kaze lo muntu ongali njani. Lo muntu akakwazi unyakaza. Uyafukulwa. Uzomfukula kanjani? Naye uyisigoga ngokwakhe. Siyamgeza siyamwashela. Simenza konke siyamthoilethisa. Ngihlalele eShowe ke nangu umthwalo wakhe nangu yana osala la ekhaya. Enze wonke lo msebenzi. Lo muntu yebo khona amakhansela engamqoqa nomndeni wakwaKhumalo. Lokho engizokusho nje ngokuxolisa ukuthi kwaKhumalo vela akekho umuntu ongayilungisa le ndaba. Ngoba vele nabo bangamaxoki ngokwabo. Njengoba kuyimanje nikhona nihlangene nanka amakhansela akhona. Batsheliwe abantu bakwaKhumalo kodwa baphi? Abekho. Ngisho ukuthi ke into eyenzeka la ekhaya vele kuhleze kunje. Angivimbi ukuthi aqoqe. Kukhulunywe naye kodwa wayefungele inkosi yami nomngaka ukuthi kwaKhumalo cha. Uma benza izinto bezenza bazozenza komunye uKhumalo. Hayi. Ngiyazwakala bhuti. Yona ngiyakwapha nje. Inhle ngoba isiphuma ngakuye. Nami wayishilo kimi kodwa bengeke ngize ngisho. Ngoba ibidinga bona. Ibingasamdinga uSteteliko. Ibidinga bona. I-right ke ngoba iphume ngakuyena. Isiyangifakazela ke baba ukuthi ekufikeni kwami ngiyothatha ugogo ezantsi. Angivelanga ngafika ngathatha ugogo. Ugogo wazikhiphela isinqumo uyisholo. Wathi wangibuza uSteteliko ukuthi ngifuna ukuya kuphi. Ngathi ufuna ukwenze njani? Ngathi mina ngifuna ukubuyela kwaKhumalo. Nami ngenza okwakushiwo ugogo. Njengoba sathi masifika kuwe futhi ngafike ngasho ngathi ngimbuzile mina umuntu omdala. Ngathi senze njani ke manje salukazi? Uright la ngiphume ngihambe ngoba sengikubonile sengigculisekile nakhona ngangavumelekile ukuthi ngimbone. Ngaphoqa ngenkani. Ngase ngithi ke ngoba sengiphoqile ukukubona uright la wathi cha ngicela ukubuyela emuva. Ngifuna ukubuyela kwaKhumalo. La engase ngithatheke khona ngendlela eyayingekho lapho ngoba nefoni sengiphuciwe. Athe lami ke mina ngilandela izwi likagogo. Angimthathe ugogo ke abuyele emuva. Ngcono ngoba uyisholo naye isiyafakazela ke emsebenzini kaSteteliko ukuthi uSteteliko akayithathi inqumo.
angifiki emzini womuntu ngifike ngizobathathela inqumo ngifika ngihlale phansi ngizwe udaba olingapha ngizwe olingapha bese ngibuza umnikazi wendaba ukuthi yini ezojabulisa wena njengoba indaba ingawe yini wena ofisa ukuthi siyenze bese yisholo yena kodwa ukuthi uSteteleka asuke le kwakubo kwaNdlovu aze emzini wabantu afike ezothi kuzokwenzeka ukuthi cha akusikho lokho okwamisuke ukuhlala phansi ngibahlanganisa mangingahlangananga futhi suke sekumele ngidlulisele kwabanye ngiqhubeke nodaba ibona umsebenzi ke okuyiwo esiwenzayo cabanga ukuthi ke Madela Buthongo sekuyisikhathi sokuthi nisivulele brand new umacekeceke nisivulele umacekeceke simbone Nkosi yami Salgazi sibone imoto yaso sithole noKia waso kuSamsalgazi siya driver namhlanje sidinga ukuthi sekulelo daba nje bese drive Salgazi namhlanje inamaphepha ngathi uzosihlula kokunya asiyazi nathi le mpotho mase sizodlula nina nifike nayo soyenze njani ifike ivaliwe woza ngama liphi iphepha lakhona nibona ukhona uphiki kanti ukuphiki sengivela kumbona lo phiki nathi solo phiki nathi uzosilamulela kufanele iqoqobale manje makiyazi ayiqoqobale ewayi ewayi ayihluphe yona gogo ngoba noma bengafuna ukuphuma ufuna ukuhamba usuze wena ngamasondo lawo oh hayi ke ihamba olongabi lapha yakuze uzofusha ikontrisa phezulu ungasibobele ngezinqa zakhe ngizomsiza mina ngifuna ukuphusha ngifuna ufuna ukuba uqala Umane kusenze into elusukumisa Sukumasi. sezinebe phela Nkosi yami soni sengifuna ukusukumisa ufuna abantu ama-strong sizomuyisa thi somama ngemkhono babe kahle ngamthulungi umsipho ubuhlungu Uyamazi ubhuti ngempela awubhuti yamazi ngempela shona ubeyinyosa ziyangena inyawo namasosi ngenyawo oh Nkosi yami
akashayi kahle. Uhleli kahle gogo? Sakayijwayele. Lalela-ke la uyisa uyayimisa ngapha nangapha futhi kuba njalo uyayimisa usanyakazi usudleli ufuna ukuhamba usuyayivusa futhi uyivusa yabona mebedele siyahamba ubamba la Amabhedelela. amasondo lawo uwayise phambili usuyabalanda ubashaye Awuphethe ucwebhu yobaqasela ubalanda kancane. phela ayikwazi ukujika izojika kanjani Awuyiphikise mama. Iphikisa lapha la thinte lapha shothe phambili nazo usha futhi nangapho ke nakho-ke nakho-ke umileke ngeke kusawa Uma usuyibhuleke kanje uphethe uswebhu usuyababa. Phela kodwa akuphathela impuphu letiye. Kunobisi letiye gogo noshukela uzophuza itiye. Ungafuza itiye elimnyama ukhona ushukela nobisi. Uzolokhu umemezile nje gogo. Itiye phela lamadela buthoko. Itiye cha ukushukela uthi ngithiwa amadela buthoko. Amadela buthoko unegama lo. Unegama. Yathi cha hayi. Awuyibhrekeke ibhrekele wena kakhulu push yeah uyibambe lapho Yabona gogo siyabukela phansi yababo. ugcina ubuyele sesebenzele ngisho vele ufuna ukuhlushwa yabona yes yeah uzolunga ma ngicela ukudlulisa ukubonga kokugcina sesizokhuleka bese siyavala ngoba engathi umsebenzi wami sungiholela lapha okushiwo khona ngiyathanda vele ukujumisa manje ngibikela udaba ngiyakhona ngizojumisa nje manje kushona khona ngathi ngizodlulela phambili ngithanda ukudlulisa ukubonga Madela Buthongo ngiyabonga engathi la nithathe khona kungangaphela kwande kakhulu kunalokho bekuvele kuyikhona engathi nje uNkulunkulu bengathunga amaphakethe enu angavuzi nangelinye ilanga ngiyabonga kakhulu ngibonga ukuthi bekhona bonke abantu abenza lo msebenzi engikwenzayo nami kodwa nikwazi ukunothisa okaSteteleko lokho kukodwa kungenza ngikukhuthalele umsebenzi wami ngoba kukhona konke ngoba ngisuke ngehla ngenyuka einkingeni zabantu angakawathola ama sponsors angakalithola uxhaso kukhona konke engisuke ngikwenza ngisuke ngikwenza ngothando nangokuzimisela nangokuzinikela ingakho kwesinye isikhathi hamba kube khona izinto engifisayo ukuzenza kodwa engingakwazi ukufinyelela kuzona manje uma sekukhona abantu abavelile abafana nami kulokho esenikwenze namhlanje kwenza ukuthi ngibone ukuthi lokho kuzinikela kwami akubi yize kodwa kukhona abantu abafana nani okusho ukuthi angisuke ngingengedwa ukusuka namhlanje mangiye emzini nomuntu ngiyosiza ngisobe sengazi ukuthi angikho ngedwa ngiyazi ukuthi lezigibhe ezibomvu isemva kwami noma zingekho ukusuka nje namhlanje ukuya phambili sengiyazi ukuthi lezi igibhe ezibomvu zizohlezi zisemva kwami ngoba umsebenzi wami ziwuthathe zawubeka kuleli zinga okuwona namhlanje sibaningi sihlezi sikukhulekela lokho enikwenzile angifuni ukuqamba manga njalo mase suke sihlezi sikukhulekela ukuthi akube khona yedwa ozonothisa kodwa kubona bonke nikhetha uSteteleko ngiyabonga nje lawo mazwi ngalokho ngiwashilo ngithi ngiyabonga
sengiyazi ukuthi lezi ikipa ebomvu izolokhu sengilandela ngemuva ngaso sonke isikhathi. Ngibonga ukuzinikela kwenu nokuzidela kwenu esikhathini senu nize la ekhaya. Engicabanga ukuthi bekungakuhle siyivale ngawo umkhuleko bese ngiyoqala olunye udaba ngoba seningiphile. Ngiyabonga abaholi bami ukunginikeza olunye udaba okumele ngiyoliqala. Sengiyoliqala namanje before ngibuyele emuva. Ngiyabonga, ngicabanga ukuthi singasukumani sikhuleke sibonge ukuhamba size sifikela ngoba ukube bekukwenza kwethu besingeke size sikwazi ukuphetha konke uma yena engavumanga, kodwa yena wahlela kuqala thina singakahleli. Asibongeni ke namhlanje ukuthi sikwazile ukufeza aphinde futhi asidale lokusha okukhulu ngaphezulu kwalokho. Uyabona ukuthi la kwakhumalo yezo la kwakhumalo banokungcela mase sifika amagcele khona ngathi khona imvumo yaphela iyabalela manje. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kubona bonke abantu noma abalandeli beStetelegu Media okuye ukuthi mase belibonile udaba bese bethi cha Stetelegu sicela ukufaka isandla ngoba mina njengoStetelegu angikwazi ukwenza okuningi. Ngiyahlanganisa ngikwazi ukuhamba ngiyobabona labo bantu ngiyoza udaba labo ukuthi lumi kanjani. Uma sekudinga ukuthi ngingenelele sose kuyinkinga yethu sonke njengesizwe ukuthi sibambisane kuyo ukuze lowo mndeni osenkingeni ukwazi ukuphuma kuyona. Namhlanje ke besibuyele eGingindlovu la khona besiye kumama kakhululiwe lona ke nambona samthatha komncwango njengokucela kwakhe sambuyisela ekhaya kubo kwaKhumalo. Sifike nje isimo sisihle umama uyalulama noma kubhlungu ke emzimbeni ngoba phela semdala usephila ngakho kuba kuthi umzimba ubebhlungu kodwa ushilo wathi umahluko usomkhulu kakhulu kunalento wayevele iyona. Ngibonga kakhulu kuMadela Buthongo athi mayelibona lolu daba aqokelela ngahlanganisa abona kuyisidingo kumama ukuthi amthengele wheelchair kakhulukazi iyo nje ibibalekile ngoba akakwazi ukuzihambela futhi akakwazi ukuyiphumela kunalokho uyaqukulu. Nimbonile mengena ungene banjwe ngengubo kodwa namhlanje uphume sehamba ngesitulo sakhe esinenyawo ezimbili azokwazi futhi ukuphinda ayishovele sona yena. Ngisaphinda ngiyasho futhi nanoma ngabe yiluphi usizo osuku nalo ngaleso sikhathi uma uStetelegu selibekile udaba ngiyacela uze ungasifinyezi isandla kodwa uselule udlule kimi ngiyodlulisela khona noma umuthi cha ngifuna ukuziyela mina Stetelegu ngiphekezele ngiyokuthatha ngikubeke ngoba ekugcineni inhloso yomsebenzi ukuthi kusizakala abantu abadinga usizo hayi ngoba sisuke siveza inkinga zabantu sithi sisamuhlekisa ngazo kodwa sisuke senzela ukuthi iphumele kubantu bekwazi ukuyilungisa. Ngiyabonga kakhulu ngeepisode yanamhlanje. Ngiyathemba ukuthi nakuwo wonke umuntu obonile kusolile isifundo sokuthi kukhona okuhle okusengaphuma kulo msebenzi wethu esiwenzayo. Uma kuwukuthi uyaqala ukungena kwiStetelegu Media sicela uchofoze usubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma sikuphakela ube ngowokuqala ukubona bese nihamba niya lapha ku Facebook ufike usearch Stetelegu Media ufollowe ipage ku TikTok ngikhona nakhona la sikwazi ukuthi siqhumane khona kakhulu ngoba iyona ndawo eyenza ukuthi kube lula ngaphandle kwale eka YouTube channel okuyiyo esihlezi sithula kumsebenzi. Ngiyaphinda ngiyancenxa wozana inkinga zenu sizoyilungisa sibone ukuthi kungenzeka kanjani. Uma unosizo woza nalo silidlulisele kwabalidingayo usizo singajabula kakhulu. Mina Stetelegu intokazi yakwaNdlovu sengisho njalo namhlanje ngithi kwenzekile kwaKhumalo nakuwe futhi kusengenzeka ngelinye ilanga. Asisho ngazwilinye sithi umnandi sawubona ubhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.